Asibingelele mfowethu 03 khamba kanjani mfowethu? Ngiyaphila webhuti kunjani? Hayi mfowethu khamba kahle kakhulu mfowethu umdlalo usubonile namhlanje. Usithinta ukuphi nendawo ngoba ngibona ngathi ufaka isithombe seMoses Mabhida lapho ukuthi ngaba uvungeli ngapha eThekwini. Hhayi, ngikhona impela futhi eThekwini, ngikhona impela eThekwini la eZimashweni. Idawana Hawu lokuqina leli. mfowethu kodwa sikuphephisele mfowethu ukuthi abafana bangakini bakhuphuke baye eGoli bayokuhlayela eGoli bazobuya futhi beze ekhaya. Mfowethu umdlalo ubone kanjani namhlanje njengomlandeli omkhulu wama Sundowns? Ya bhuti, umdlalo ngicabanga ukuthi ube yilento ebese ngacabanga ukuthi ungayiyona from kwi-first 11. Sikhalile mfethu angifuni ukuqamba amanga. Nanokuthi kuningi nje sikubonayo nathi ukuthi no man. This is not i-Sundowns le esiyaziyo. And ukube kuthiwa our coach omunye ucoach ngabe ngithi le game le namhlanje i-wake up call. But as kuyiloya muntu onjenganaloya ohlezi enezaba ngaso sonke isikhathi. Loya muntu akakwazi ukuthatha i-responsibility. Akayikhombe yena nje kungonakele lutho. Yabona, sikhuluma nje size kule game le thina as ama-fans bese ngabantu abakhuluma kakhulu. Mm. Sibe singenalo nolwazi. Kodwa ngicabanga le game le eyanamhlanje imcaciselile ukuthi kahle kahle ubani okhuluma kakhulu. Ngoba thina as ama-fans if isikhuluma sisuke sikhuluma ngento esiyibonayo not ukuthi asiyiboni. Yes, asikho ey'cathulweni zakhe ukushisa asikuzwa kangako kodwa siyakwazi ukubona silapha buqamama. Yabo nje ngicela ukuthi ukunamba kancane. Uyabona i-Sundowns the way edlala ngakhona right now idlalisa okwaleza ikhathi zakudala before abopitso la khona on and off nge-Sundowns. Yabo akusona le Sundowns owaziyo ukuthi each and every game it's a finite game for ilokhuzane for i-Sundowns. Njengamanje nje sekuyi-Sundowns nje just i-Sundowns. Angifuni uqamba mangafethu like sithi team yethu iyakhula siyayibona iyandlondlobala ithatha i-second star like le Sundowns le akuyona i-Sundowns omele ngabe iperforma ngalendlela le and nalento le eyokufuna ukushintshanisa abadlali ngaso sonke isikhathi. I don't think yasebenzela le nto especially emumva fethu. Yes, udlalisa abafana abancane but awukwazi izintwana zombili ukuyifaka same time. Intwana encane ifake mhlambe nomuntu ojwayele ukudlala nosene experience so that ezokwazi kuba ne full control lapha nemuva. Johannes is not our material. Okuqala nje lokho. Yes, ngiyambona uKhoza, uyambona umfana ukuthi like uma engadlalisana nomuntu mhlambe osemkanje ubomvu laphana ingaba ubest intwana but uma uzomfaka no Johannes is not make sure. Mfowethu i-defense yama Sundowns selokhu siqalele ngosi noma nje qalele season ayimnandi kahle. Silokhu siyabona iya consider almost every games. Last game uyodwa sibonile bethola i-clean sheet nokwabajabulisa kakhulu abalandeli bema Sundowns. Ngiyafisa ukuthi ke ngizokuphawula kwakho ukuthi kule defense yama Sundowns ngoba njengoba sekulimele nolokhunja nje manje kulimele nomdawu. Inkinga ziyada kule defense yama Sundowns. Mhlawumbe kuthini ukuphawula kwakho ngale defense ngabe nidinga ukuthi niye emakethe noma nizolinda abantu mhlawumbe abakuma injury but manje ngiyabuka i-injury list ye defense abadlali bakhona manje ngoba uKekana simbonile ekhona nowaba ne game decent I think last time. Nabomvala bakhona experienced players especially in critical games like ama cup final where I think this season even ama legends eSundowns akubekile ukuthi they want you guys ukuthi niwine some of the domestic cups. Kuthini ukuphawula kwakho mhlawumbe ukuthi ngobani obonayo ukuthi if they are fit maybe they can take that center back and go on with it maybe benze isimo sibe ngcono kule ama Sundowns. Ngicabanga ukuthi bhuti especially lapha sinabantu abafana nabo Morena uThapelo. Ngicabanga ukuthi like umdlali loya osenamafa akuyena umdlali mhlambe singapheni uma ukuthi mhlambe unikezwa i-chance. Yes, most of the time udlaliswa as i-winger but uma umdlalisa like i-right back uyakhona even uku-overlap une-speed umjida uyiphethe imoto umjida. So I don't think ukuthi like amagemini akafana nalawa kungathiwa mhlambe like umdlali one-experience kanjeya umqalise ebenchini forward. Yes, umdawu ulimele okay right is fine but amasosha khona sinaye umrena uma ukuthi umdawu unenkinga. Yes, ngiyambona umdunyelwa ya intwana ishapu but sengikhuluma like ngama players ane-experience. Yes, ulimele umdawu but angiboni ukuthi lokho mhlambe kungaze kusi-affecte kangako ukuba like singangawathola ama-results ngenxa yokuthi umdawu like ulimele ukhona nje umrena.
Mm. Yeah, umrena tried and tested udlale even i-Champions League. Nami I definitely believe ukuthi he deserves to start maybe lapha. Kodwa ke kuke kwangathi bekade ne-injury naye ngeke asingakubalekeli lokho. Kodwa ke Yes. mfowethu ngiyafisa ukuthi ngoba lapha ku-central midfield eh nginale nkolelo ukuthi yingoba mhlawumbe umkwena akekho umuntu obekwazi ukuyimashala kahle leya lokhuna leya midfield mhlawumbe uzobuya naye ngekudala okanye kodwa noma manje ama-combination engekho kahle I still believe ukuthi other than igame ye-Chiefs of which that's the game engabona i-Sundowns ingadlali inhlobo kahle lapha ku-midfield but kulamanye ama-game I think yikho ukuthi phela abazali abantu abavame ukudlala njalo ngoba sibona ku-introduce nabadlali abasha but ngifisa ukuthi selaphana ku-front line yayo iMamelodi Sundowns. Imamelodi Sundowns ngabe isiqalile iyakhalela ukuluza umfana ofana noThapelo Maseko ngoba ngiyabuka ukuthi abadlali eninabo manje no Van Wyk no Matthews ingabe laba badlali ngempela eningakwazi ukuthi niwanqoba ama-team eBetway. Ngicela ukuqala kule kaMaseko. uMaseko akuyena umuntu engathi mhlambe singambeka phambili esimene esifana nalezi because ube khona isikhathi eside umjida and bengamniki chance. Sonke besikhona singofakazi. So asikwazi ukumkhumbula ngoba nakho sekukanje. Like ukuhamba kwakhe sonke sikushayela izandla ngokuthi vele ucoach ubengakholelwa kuloya mjida. Izizathu nakhona kasisazi. Uyacabanga ukuthi ukwaze ukulanda abadlali abafana noSaleng while enabadlali abafana nabo Maseko. What a use ukuthi uhambise umdlali onjengoMaseko but ulanda umdlalo onjengoSaleng. Ngoba phela ngicabanga laba abantu laba bacishe ibhola labo yizo manje ngafani ncamashi but ibhola labo licishe lifane because bonke banemoto bakwazi ukudribula bakwazi ukuqonda indoda bane speed. Yabo ebese ngiba nalento ethi ngiyakholelwa ukuthi sebenza kusakhanya ebese uyakwenza ke mhlawumbe okucabange uma uwedwa. Awukwazi ukuthi like igame efana nale akakacaceli ukuthi uyapi like igame we approach ngabadlali abanjengoMothiba while unabo Leon ebenchini. Yabo nje siyiqale lapho sayihlaba lapho nje futhi nge-first 11 uyapi uMothiba uno Leon shaya isipani sakho mfethu uma ubona ukuthi hayi isipani siyashayeka ama results like avuna wena okay kusungaba introducer abantu abafana nabo Mothiba bangajwayela ukudlala okanye ama new players kufana nalento le ebuye ingidide mina sometimes yabona le eyokudlalisa umuntu ofana noma Ilula aphinda afake uBennett Mkwena ibuye ingidide somewhere somehow angifuna ukuqamba manga. Ya khona ama-combination awakatholakali kahle hle kodwa ke siyazi Mamelodi Sundowns njengeqembu elikhulu namhlanje yize mhlawumbe omunye umuntu engathi akusibanga iSundowns le enifunayo kodwa amathuba akhona wona afikile einyaweni zayo Mamelodi Sundowns sabona amathuba sekuba isibhudubhudu special second half sekuba isibhudubhudu kanti ulokunja ukhombisile ukuba buthuntu uMothiba ethola ithuba engicabanga ukuthi fanele ngabe ulivalele nethinde lathuba nokwenza ke bese uyibuza ukuthi umdlalo ofana no Leon kuza kanjani thangakuthuli ithuba elingaka mhlambe nge-hour umdlalo usaqala bese ezothola amanenjana egcineni asazi ukuthi mhlambe isolution ongayibuka noma phela umdlalo wenu olandelayo bafowethu niyodlala namaZulu. AmaZulu nawo mahle kule season ucoach Atazwane uyapheka laphana nofanele lo mdlalo lo nenze sure ukuthi niyasibuyisa isithunzi ukuze going against iGolden Arrows ngesonto nibe senikwazi ukuthi hayi umfutho usukhona mhlawumbe nje approach kanjani igame efana neGolden neyamaZulu yini engahle ilindeleke kini ngoba kufanele lo mdlalo nowin. Yeah but it's a must ukuthi suwine kodwa manje ngicabanga ukuthi singakabi naso isiqiniseko sokuthi abantu abafana nabo Mgwena uzobe khona umdlalo obalekile futhi esibonakala isikhala sakhe. Kunzima ukuthi mhlambe ngingakhuluma ezibenge ngasho eqaleni ukuthi kube kuthiwa ucoach esinayo omunye ucoach ngabe ngithi i-wake up call le kodwa ngoba ilo liyahlobo lo liya esinalo luka coach olingatshelwa elingawathathi futhi ama-ideas abantu mina ngasho nje futhi ukuthi ngilindele nanoma yini angifuna uqamba amanga bafu angifuna uqamba amanga ngilindele nanoma yini siyobona ngalelo langa lelo unless makuthi like abantu abafana nabo Mrembula bazobe bekhona then ithemba nganalo ngasho mhlawumbe ukuthi no man like singakhona ukubona le Sundowns le esiyazi okubhlungu ukuthi amaZulu sengiwabukile AmaZulu mahle maya phambili
mahla amazulu meyaphambili mfethu bese ngichecka leya defense yethu leyana ngoba kwakhona ukuthi like kule game udlalisa lo igame elandelayo udlalisa lo like yakhela phela nawe on top of into esiyibonayo awukwazi ukuthi wena each and every game like ushintsha wena uthanda kwakho wena especially emumva awukwazi ukuthi each and every game like uyabashintsha abafana emumva ayisebenzi kanjalo mhlawumbe phambili ungakwenza lokho ngoba nasesiswini awukwazi ukuzenzela mathanda iswini uyabona bese kuba ilenkinga le eyokuthi abadlali abafana nabo Mdawu nabo Mkwena mabengekho kuyacaca ngicabanga ukuthi leya issue kusamele beyilungise ngoba i-serious yona okusho ukuthi uMkwena mengalimala like isizini yonke singenza lento esiyenzayo nje lapha kwabona labadlali laba mfethu like abangayithola igame time ngiyafisa beke bebe nayo lento yokuphakamisa isandla uma ukuthi banikezwe ichance yabona abantu abafana nabo Obas badlala ezifhlezi bedlala awubibikho nje lo mehluko nje lo ozowubona nawe ukuthi no man isikhala sikaMkwena kasikho la singamkhumbula ngokwenhliziyo ngoba siyamthanda umjidi kodwa ngokwegame isikhala sakhe kasikho manje bona wonke ama games esiwadlala uMkwena engekho isikhala sikhona egcineni futhi thina ama fans esokhala egcineni sithi abanikeza ichance mabeyithola ichance abakwazi like ukuraise their hands just to show that I'm ready kusangikhalisa nje nakho lokho wethu uphawula amaphuzu abaluleke kakhulu ngoba kusho ukuthi uMkwena mayebuya uyobuye lokho enganayo competition aze alulamele khona elokhunjeni egroundini nokungeyona ke into enhle le into efana nayo Ricardo Goss engicabanga kodwa nama defender akhe namhlanje amdayisile ubekade nikezwe ithuba engicabanga ukuthi kufanele namhlanje impela aphume ne clean sheet ngoba ngicabanga ukuthi nalawo ama changes zenziwe ucoach Cardoso ingoba ama clean sheet awatholakala kahle lapha ku Mamelodi Sundowns recently kodwa ke mfowethu sengudedela mfowethu do you see iMamelodi Sundowns against ilokhunja iArrows next game mhlawumbe uwina lo mdlalo noma ukuthi siyobona khona ya bhuti ngingababona bezama ukubuya ake ngisho njalo ngeke ngisho ukuthi bazobuya ngingababona bezama ukubuya ngoba nakuyona le game umbonile ucoach ukuthi like especially kwi second half umqondo uyabuya ngoba umbonile seqala esefaka abadlali like abajwayele ukudlala yes exactly saqala nathi sabona ukuthi hayi inhloso ibikhona but kube kusi game we approach ngalendlela le mhlambe ngabe sikhuluma okunye ngicabanga ukuthi uma enga approach igame like next game mhlambe ngabadlali akaba abangene late mhlambe singabathola ama results but ngeke kuze kube lula angifuni ukukhohlisa lapho bafu Mnewethu asikudedele 03 mfowethu sibonga usithinta ule esiqawunqawini mfowethu siyajabula kakhulu mfowethu ukuthi usithinte sifisela inhlahla emidlalweni wangolesithathu namaZulu engifisa ukusho nami yikho lokho ukuthi noma singewona abalandeli beMamelodi Sundowns kodwa masingabheka iMamelodi Sundowns indlela eyikhuphule ngayo standard se-PSL mawufuna ukuwina ileague kule minyaka namhlanje fanele ube na 70 points nokuzothi ke uma iMamelodi Sundowns izolokhu iqhubeka idrop ama points which means nomuntu ozogcina wena ileague izogcina ibuyela ku 55 points so cabanga ukuthi lokho even nathi siyabalandi bamanye ama teams sibone Orlando Pirates nengakhala ukuthi last season yathi noma iwin ileague kwatholakala ukuthi ngempela kwaba khona ukuthi ayigcina ingawutholanga lo 70 points so of which if iSundowns ayingadlali iChampions League kuningi okwakungenzeka kodwa akasikho ke lapho mfowethu zama ukusho nje ukuthi iSundowns engekho mnandi is not good for iPSL siyabonga 03 mfowethu ilakho lokho yabo mfowethu u03 mlandeli leMamelodi Sundowns i-disappointment ikhona ke bafowethu